kodwa mina ngihlale ngakhali ngilahlekile nguwe. Inhliziyo emnyama ngifuna ukuzibona kuwe. Yebo kuthiwa indoda ayikhali kodwa ingafika kuwe. Ngingashaya isikanandi isililo kuyoze kusi. Wathi uyangithanda dala ngizwana namaxoki. Yini ngathi usungizela ngidori. Lento yenza kimi ngathisa ngamahloni. Mina ntombazane ngisakhona. Ngihlale ngibuza ukuthi why ushintshe kangaka. Ngiphinde ngikhumbule ukuthi ingqondo igcwele ulaka.